Breakdown noKehlelezi, you are making things worse. uKehlelezi funa athende igazi lakhe. Umuntu wesifazana okhalayo loyana akayikhaleli yena noma ufuna ukujola naye. Ukhalela ingane akayikhulisayo ephila ngaphansi kwesimo sedisability. Usiyamiyeza-ke lo laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana ko-TikTok-ke laphana-ke ephawula ngenkulumo eyenziwa-ke uBlackdown-ke laphana-ke ekhuluma-ke kweminye yemisakazo-ke edifenda uKehlelezi-ke egameni lokuthi-ke akamondle umntwana. Usiyamiyeza akazange alala kwiphasage noma eceleni noma abheka lena le kodwa umqonde ngqo laphana-ke uKehlelezi-ke wamtshena nanto udaba. Awululalele uyizwele ungakhohlwa ukuphawula noma-ke usubscribe ulike futhi lama video kwesikwenzela wona-ke siphinde sidibane kwezinye. Breakdown noKehlelezi, you are making things worse. uKehlelezi funa athende igazi lakhe. Umuntu wesifazana okhalayo loyana akayikhaleli yena noma ufuna ukujola naye. Ukhalela ingane akayikhulisayo ephila ngaphansi kwesimo sedisability. Awukhulumi ngani ukuthi usisters uhleze satshiswa ngeinkabi nezilwane, asiyazi ukukhuluma kwezilwane but inkabi ukuthi uzofanana like ngoba lo sisi etestify ngezinto ezingakani ukhuluma ngani ngokuhlukumezeka kwakhe nengane ephila ngenayo ubaba. Yebo ke fine ake sithi usisi ngempela wamqola uKehlelezi 420,000. Lokho kusho ukuthini? Wako wanqaba yena usisi nengane and worst part lo Kehlelezi wakhe akayiphiki ingane. Uyacabanga akakuphiki ukuthi ingane yakhe. Instead uthi inkantolo yathi akama ukukhokha ngoba usisi azachaza ukuthi wawushonisa phela 420. Ungenaphi lonto lo ngoba kuyizinto zabo zoba ukuthule onto leyo. Ingane lesho ukuthi uKehlelezi umholi wenu akalithanda igazi lakhe kahle kahle. Akana ndaba nengane ke ukuthi kwenzakalani ngayo. Into ena akayibheki lo muntu wesimama akamlaya through ukuthi lengane lokuthi angayisupport. Hayi Breakdown man hayi. Ngathi njani lapha nemkhontweni? Anikwazi ukucabanga, niyakwazi ukucabanga. Uyayikhuluma kanjani into kanje uthi siwumkhonto sime noKehlelezi. Hayi Breakdown hayi man nishama on goal. Nithi ayithini imbokodo? iGBV lo sisi othi uphila ngokusatshiswa. Awukhulumi ngalowo nto leyo ukuphila ngokuthiwa kuthunyelwe inkabi. Ngisho ngathiwa ubekushaya noKehlelezi, kanti uKehlelezi naba abantu umhlaba wonke uyakhala ngoKehlelezi. Uyidlile phela uKehlelezi imali yabantu, ubashayile abantu uKehlelezi hayi kancane. La khula uyakhumbula nje kwakhona ukuthi wakwapha ngisho elinye artist la maskadi 250,000. Nakhe nejacket uKehlelezi ubanqumile abantu egijima into zasemsakazweni ethi ngizophephetha lana obiza igama lakho nesibongo umuntu aqamba amanga ngale ethezo hlatshwa isibhobo nani ethi upredict ama ID. Hayi Breakdown man, come on.